ukhona amandla amakhulu kaNkulunkulu kule ndawo. Jabulela into yodwa nje isikhandi ifike endaweni right. Manje abantu bayahlangana kodwa into yenhlangano okuhlala siphume la sikhuluma ngedepho, sikhuluma ngosilingondo, ngameshi, sikhuluma ngayo yonke into. Akuma kukhona amandla angaka. Asisonke impela kodwa khona into. Sabonakala ngasilekelela kakhulu bazalwane kuthiwa ngibingelele ngicela ukubingelela kakhulu abahleli balenkonzo. Bingelela abobhishophi, izwile nkosiyami, nabefundisi bonke abakhona, bandla lonke likaJesu. Siyabingelela kakhulu bazalwane, amen. Siyabingelela umvangeli, uNkulunkulu akubusise khehla. Ungagugi. Shaya uJesu uyofa. Ngoba sekufeni manje isikhathi sami. Uyakani ngathi okukhamba ingakho kufanele umuntu oluphisnyana wesikhathi udedele iqiniso. Kube kuhlungu enhlizweni udubaduba yophumaphumayo. Kodwa ukuze ngoba wonke umuntu obala akhulume akhihliza amagwebu uzolanda ngalento ayishoyo. Manje ngakho ngolo phela udedele iqiniso njengoba linjalo. Khala. Ayeko yekani. Asizolo futhi usho ukuthi iqiniso ngeke lisethi walutho. Shuma ukuthi ngespeed kube asabile ukuthi amafasi. Qinisa ibuthi lakho. Qinisa. Wabheke phakathi enhlambini zamehlo. Beleseke uthi uJesu. Manje ngizobingelela kakhulu Yesu manje. Mina ngiyathanda lapha elokuze ikuphambi wena. Ngishidawo ecaweni kule ntshawo bakwethu ngiyathanda lezi aphamisa amale kusasa sakho phela sikabalele lencane nje mina sakuphelile mina ngipheleka kube khona ukuthi ngabe ngiyacela ngithi manje ngicela ngihlalise futhi singa exchange now ngihlalele ngoba sengonakele kakhulu akamisa ngesifanathi mina ngikafe lapha Zanda zami angesepho after 10 and said I was ezinyawo umhlabelela laba thulana umhlabelela ayinamu again chuthe dawona rongo abantu bakule ntshawo ngemva nesipahla zonke nesipahla nani
Manje masekile na. Saluthi uthatha yonke into yami. Uma ngifile nje ngabonana nawe cha. Sizofa webathandekayo ungakhohlwa. Ungakhohlwa ngathi uyasonda ungakhohlwa. Sizofa. Manje yonke into yengenze ngeqiniso uyimisele. Uma ukhoza uNkulunkulu khonza manje. Khonza ngawe bonke wakho ufakela. Khonza. Akufanele sihlangane siyibadla likaJesu uma singafani. Sesingazishilo abantu abasenthambeni la yezansi. Uphume ekhaya umile ungena ethambeni waphume semanzi. Suka kude kamle. Hillcrest uyoshona le uyo eMarsburg. Ngathi uma kuke kwahlangana ibandla kwathi bakuyadumisa ilani yakho. Ngoba ngiyazi emva kodumiso contest enzakala. Uma unazo ubuze neCovid wena. Ukuthi lenza kanjani ibandla mhlali cha kwekuphethela ladumisa. Ngikhathalele manje Kamisa. Jesu lidwa. Abafuethu. Usathane simbheke ekhaleni. Sithi inkinga noma ungenza manje iprogram asekho umuntu phela manje. Akasekho umuntu. Akasoze futhi abakhona. Akekho owalinganiswa naye. Akekho ongafaniswa naye. Akekho ongameshaniswa naye. Umyekho. Umina? Yabona shame manje ukuthi hayi ubeshabelela nje Beyonce ekwequze lahle umlethe. Kodwa ubengayizwa lento ayisho. Athi soon and very soon. Umuntu ongasinto noma Jesu athi soon and very soon.
Hallelujah. We are going. Ha ha ha. Hallelujah. Hallelujah. We are going. Hallelujah.
Kita ngayazi. Namhlanje angakwazi ukuyichaza. Futhi angekayichazi ngoba uyohlanganelwa yikhaya. Into kaNkulunkulu Yes,